Leto ithi King Baka Music Festival mayise izothi kuzalwa inkosi. You understand? Okusho ukuthi yonke iminyaka i-birthday iya-celebrate. Okusho ukuthi angikwazi uku-celebrate this year ngeke eliphezulu kuyaba next year angisa-celebrate. Okusho ukuthi qalile izohamba akusho mina kusho igama elithi birthday kuzalwa inkosi. Usuyikhavile ndoda uyinkunzi. Ya ithi kama kuphaka isibongwanza bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathenda uphaka njalo yini ngingibone ebuqaphuke ngizofakazana ngathi umlombi ngabentshise thuza ngihamba ilalo ngifika emini cha kuxakile kuzoshuba kusengenzeka noma yini kuma fafuke njengethanga abane ngonobhatha ayigolule kuba abakhanda kandi idlonde nabakhanda amabili elesithathu lenkosazana dama lingasho ubusika nesihlobo ngqwele ngaphupho sikujana bephupho namihla namalanga kuphi kodwa ayabonakala bephuma khona ngathini mina bathini bona wena nyanya ofakofo ngeke ngizokuphatha angabi ngedwa ngihleli the one and only queen nami ngiyalibingelela emakhaya ngiyajabula ukuthi sivele sangena ngokukhulu ukuzuma namhlanje ke sine media briefing kukhona amanye ama-artists nabanye o-MCs esobe sinabo lapha yabo King Baka Music Festival on the 13th on the 14th of October kulena ephezulu and amasango ayovulwa ngo-12 umcimbi uyaqala ngabo 3 ama-performances and staff ngiyalibingelela emakhaya sobekezelana-ke nje ngoba kahle kahle njengamanje sihleli sipholile ukhona u-DJ ebucayi ukhona uThasimelane ukhona uLetrapha ukhona umthunzi iqulu ukhona amayele bholi khona isigwebo sentambo ukhona umdonso ongadonsela idonso ngomphonsayo ukhona uzini ubakandabe umadlaza ukhona lapha madoda uherodi nangu uherodi uyamfuna umntwana baleka Josepha ngenyawo zombili nansi inyoni ehorode umva kwakho ukhona madoda the list is endless bengabe usekhoneni okwakho lokho njengamanje-ke niqola ulive wethu uzothi ukuba mude kuzothi ukuthi wena onyanyayo nonedatha encane ambothenga idatha noma ubuye uyibuke uma isi-uploadiwe ngoba ngeke sizwe ngawe right so baqala-ke uqhubeke nembuzo ungibuze lapho-ke njengamanje kuzokubuza uThokozani Ndlovu from Isolezwe. Thokozani, over to you. Oh, ngibingelele. Oh. Ngibingelele igama lami uThokozani Ndlovu from Isolezwe. I hope ngiyazwakala. Ngiclear. Okay, noma ngeke umsakazi. Okay. Mina nginembuzo embalwa engifisa ukuyibuza King Baka Music Festival ukuthi since we know ukuthi makunama festival kuye kube lezinhlelo ziba khona zokuthi mhlawumbe kube namaphoyisa asuke ezoqapha ezokuphepha kuleyo ndawo ukuthi ngabe zikhona lezo ndlela ezinjalo sekusothekile out konjalo abantu uma behamba ngezimoto mhlambe ikhona le ndawo ehleliwe ukuthi imoto izofika sifake khona bese bekwazi ukungena bonke mhlambene kwi-venue lapho kuzobe kune festival khona eKing Baka Scam noma wonke umuntu uyokwazi ukuthi angene egcekeni abe khona ngaphakathi. Owesithathu ukuthi ke sithi kuyi-festival mhlambe ke ngokwamathuba kosomabhizinisi laba abancane mhlambe ngalolo langa kube bevumelekile ukuthi babeke amatafula abo lapha abadayisela abantu ababe khona. Ngicela ukubuyela phansi mhlambe sozobuye ngiqhubeke neminye ukuthi siyabonga Thokozani Ndlovu from Isolezwe. Angiqale ngalo mbuzo lo kwamaphoyisa ngiqale ngamuphi lapho ma ngicela uqala lapha ngena namaphoyisa noma yinini bengabe uzohlanganisa abantu uyabona kubalulekile ukuthi amaphoyisa abe khona not ukuthi amaphoyisa abaleke ngoba kuyi-festival kuphela beke nje kwahlangana abantu baba abaningi kumele amaphoyisa abe khona at the same time ne-private security company kubalulekile ukuthi abe khona since mina ngumuntu oprofessional ngenze imistake yokuthi ngahlanganisa abantu abanengqondo nabanamadlozi nabanamadimoni nabanama-angels nabanengintosi ebengekho abantu bemthetho abazokwazi ukuthi makukhona umuntu ongafuna ukulawuleka bese bekakwazi ukuthi
bamfaka endleleni okusho ukuthi lowo mbuzo gatsheni yes akhona amaphoyisa, yes akhona ama private security, everything has been well organized. Bese kuzothi umgwaqo oyakhona kuyimanje from mawungena kwigravel nje uze uyofika kwiKing Bhala Dam already umgwaqo uyalungiswa as we speak, ulungiswa uvele ulungile umgwaqo bayazi umgaqo nje waLemidi over igravel yakhona ngathi tar road kodwa ulungiswa uvele ulungile ngoba lo mcimbi ozokwenzeka lapha endaweni yasengilanyoni lapha kwiKing Bhala Dam umcimbi oqalayo ukuba khona umkhambathini wonke awukazi ube khona umcimbi okule level okusho ukuthi kahle kahle vele mina ngiyinkunzi kahle ngiyinkunzi so ingakho nje kuphithizela wonke umuntu kulungisa imigwaqo bese songena kulabo abadayisayo uyabona ke noma yinini futhi bengabe kunento eyenzakala endaweni edonsa abantu nedonsa ama-tourists nedonsani into ebalulekile kusuke kukuthi abadayisi bendawo babenefit ngosomabhizinisi bendawo babenefit okusho ukuthi lo mbuzo kahle kahle uwumbuzo uyimpendulo ukuthi bengabe kuzabantu kuzintuthuko okusho ukuthi kumphakathi nabantu abafuna ukudayisa seyifikile intuthuko lesoKing Bhala they are more than welcome kodwa ngoba basuke bezophuma bengena bayaye bebe lapha ngakwi-entrance ye-event ababi ngaphakathi because ngaphakathi khona isiphithiphithi esiqondene ne-event umuntu ofuna leyo nto iservice yabo uyaphuma futhi hamba ekubona nami ngijabule nje ukuthi ngampela bakhona abantu abazofika noma sausage noma Vienna noma what nani ekugcineni ibona labenza imali bethi siyabonga King Bhala Music Festival ukuthi ukuba khona kwe-event sesikwazi ukubeka isemba etafuleni umbuzo wakho gatshela uhlakaniphile kodwa ukuze uhlakaniphe umbuzo ingoba nawe uhlakaniphile ukhona omunye nangi uthi asimelane lapha yana unothanda kubo ngifunda ngibingelele into ebengiyicela awona umbuzo njoba wonke umuntu azi ukuthi ene ubhaka siyamazi la angiwabona ama-sponsors lento nje esechazile ukuthi uyenzela umphakathi uzobukhona uzodayisa so ngezinye indlela is giving back to the community because the community i-economy ye-community izokhuphuka whoever amaNdiya asebenza kanjalo ama-Nigerians asebenza kanjalo nalezo zonke lezi ezinye inhlanga siyacela ukuthi lo mcimbi ube nama-sponsors uhulumeni akangenelele kulo mcimbi uhulumeni kumele angenelele kulo mcimbi private companies awangenelele kulo mcimbi ngiya-understand ukuthi sayi-first annual but next year bhaka siyacela ukubona u-Department of Arts and Culture kube ukuqala umasipala weTheku kube wesibili social development kube wesithathu siyafuna ukubona uCause FM ngena la ibe partnership ngiyabonga kakhulu mhlawumbe uzosithezela ubhaka ukuthi ikuphi asehambile mhlawumbe wahluleka nathi ngama-contacts akhe even kuthiwa ngasawona uhulumeni khona ama-private companies athola ukuthi ulotho bafake imali abantu kudla ama-artists ingene imali kubantu kusizakale i-community mhlawumbe ubhaka ngachamba zokuthi usehambe wafika kanjani kuma-sponsorship. Thank you so much. In fact uqinisele akuwona umbuzo kodwa kuyinkulumo nje ekhombisa ukuthi ngampela sindawonye ngokuthi ayenzeke lento futhi ayibe impumelelo futhi ingagcini futhi iphumelele. No ngeke izingidlale ebandla ngama-sponsors yabo ukuthi mina ngilumuntu engikholelwa ukuthi angalali ngivuke mase ngithi faka imali ngizokwenza i-event because most ama-event umntana lavuka athi akufaka imali sustain yabo so lena bengifuna ukuyisustain from my pocket yabona ngoba once ngakwazi ukuyimela ngephakethe lami okusho ukuthi mangabe sengingena uhulumeni sengingena ama-private sectors sengingena ama-individuals are-successful iyobe isishutha seyifaka imali eningi kuma-artist you understand so wonke umuntu ola kwi-post la imali azoyithola noseyitholile iqhamuke ephaketheni
lami ngibambisene noNdlunkulu la uyabona iqhamuka ephaketheni yabo nawe nje namfethu imali engene kuwena nemali ezongena kuwena iqhamuka ephaketheni uyabona hayi mhlawumbe ngiyathoba noma nganani bengenzela ukuthi ngeke ngibeke abantu ukuthi kahle kahle ngibeke abantu kahle kahle uNkulunkulu asengibusise ngakho ngiyabuyisela bese ebonile uhulumeni ngiyakwazi ukubuyisela then uhulumeni uyamthanda umuntu okwazi ukubuyisela uzobe sebeyangena ke nama public sector phela labantu bohulumeni nabo bayixhala ngoba igijima bayixhala igijima ngaba bothi ngiyagijima ukuze bakuthiwa bengabetha amakhono by far by force zithi ke bengu6 nango7 sokusho ukuthi yenzeka umuntu evalile bevulile sinjalo ngiyabakhulu thasimelane mfethu uNkulunkulu akukhusele njalo kade vela akukhusela namanje usakukhusela uzazokukhusela futhi ngokuthi ufisele lo mcimbi ukuthi angene indodla ziba ngenhlanhla umthunzi iqulu nange lapha vele mawuthi nje health awukhona ka health vele uba healthy and ukalokuzana udila nama lokuzana kanjalo nangethi angithuli nangethi angivale mfana bese ngisho ukuthi next year ibone ufuna abafana hayi ngiyayivala. Okay, thank you so much. Can I ask you Lombuzo landelayo? Thank you sir for thank you kakhulu siyabonga Kimberg. Enye yezinto mhlawumbe elimaza amabhizinisi abantu ukuthi abantu they forget about us abantu abaqale nabo bese funa abantu abangcono azophuka manje nabo. Ngiyacela sivalelekile njengothasi lo-MC asisalithola ithuba nama-yellow bone bayiqalile into asisalithola ithuba nangu uHerodi ngifuna ukutshela iqiniso ngifuna ukudlala asikwazi ukuthola imicimbi eThekwini nase-KZN Arts and Culture uqasha abantu ababodwa kwenzela kwi-gospel the same thing imali ikhona but kuyoba kuhlungu khipha one day uma kuthiwa ushonile uthofo wemalini bese kufanele sinikele kushona umthunzi iqulu lefanekisi kuthiwa sinikele guys i-talent esiphiwe uNkulunkulu ngiyafuna ukunitshela nani mayelo ball i-talent esinikwe uNkulunkulu baba uSihlo sentambo Chilis I am happy for you support umthandeni and everyone else but bafowethu siyacela Kimberg ngiyazi ukuthi abantu abakhulu alright mthozi ngoba vele ngiyithola ukuthi angiphendule imibuzo ake ngiyiphendule uzokwenza amafundisilo phela ngiyamdlala wena uzomlalisa hawu uzokhala phela umuntu lo ngicabanga nje khala kukhuluma mina this is my platform right now manje usuyenze yakho mase ngiqedile ukubuza ngitshele mase ngiqala kahle mase ngiyaqhutsheka kwami nani uzokhalela la ukhona umuntu umbuzo khona uza ngiyabuza. Okay. Okunye bengithi ngifisa ukubuza since vele kuyi-festival so ngabe wonke umuntu mhlambe uzobe evumelekile ukuthi angafika lapha ephathele i-cooler box yakhe angene nayo ngaphakathi noma mhlambe akuvumelekile lokho. Ngibonile ukuthi lapha kunanama VIP so kulaba ku general khona mawuthi kwi-VIP mhlambe uyongena ku-general uzobe ukwazi ukuthi wena uyiphathele into yakho mhlambe uyongena nawe laphana mhlambe ikhula box yakho ufike uyishaya lesikhathi ubuka i-event noma mhlambe avumelekile lokho. Alright, uyabona njengoba ngingachaza ngathi mfethu umuntu nomuntu uba lento ayidla ngendlela yakhe. Uyabona uma urestrict umuntu uthi angene nekhula box yakhe kanti la same time futhi awunayo into ayibuzayo ngaphakathi lonke iyahlukumeza ukubona abantu sekubanga umuntu athi ngiyangena into yami thunga ngeni nayo okay ngizoyithola phakathi kanti vela ayikho leyo nto angiyifuni isiphithiphithi ekugcina yenza umuntu bese ngazi ukuthi khona ungahleleki okusho ukuthi yes umuntu uzokwazi ukungena nekhula box but leyo communication sisazoyenza further uyangithola ngizini baba kodwa yona yes iyangena ikhula box kodwa ke leyo communication isazoyenza further mangithi further ukuthi kwikhula box ke kuzobe kuvumeleke ukuthi into ekhula box akube ukuthi ayikho kwi-indoor bar yayithola into engishoyo akwazi ukuthi kune indoor bar ekunesivumelwano khona wena usungena nento la you understand kodwa bengabe into engekho uzokwazi ukungena nayo kwi-cooler box angazi ngiyangizwa nabo baba sengiqedile le cooler box
Sengiqedile ngiyabona ukuthi uDJ awuhulu kusikhwebo sentambo. Ngisacela ukubingelela futhi. Yebo mfowethu. Naphinde ngichaze futhi. Osenyazi. All right. Ngizocela ukuyixoxa babuzama. Ngizocela ukuyixoxa ngicathi uba uzongiphendula manje ukuthi khona lapho kudinga khona ngiphendula. Bani ngiyixoxa nje. Lana kulelo yemicimbi sinenkinga yabaculi abathatha njengabaculi ababalekile kunabanye mase befika emcimbini uthola ukuthi usigwebo sekumele angene sekuthiwa ngumculo useyiphuthuma uya kwenye festival sekumele lokhu ngisheshe njalo-ke mhlawumbe ngigcine ngadlalanga okunye mhlawumbe engingakuveza inendaba yabantu laba abazigora laba ngani babizwa ngani bengicela umhlonishwa mhlawumbe mangingenzeka athole abantu abayiqondayo indaba yabaculo ngoba bagcina ukuthi mhlawumbe bagcina sebebamba abaculi kabi ngokuthi ababazi abanye abaculi bazi abaculi ababodwa ugcina usongena usuhlumezekile usumculi ebese mhlawumbe ngithola indaba yama-name tag ukuthi abaliwe ukuthi umuntu uza namangaki mase wathola sithola amangaki. Ngisacela nje ukubuza lo mbuzo kamanje ngiyabona. Wabuza ke awumancane khona usisi ubuza ngale uthini lapho uzidla ima ukuze phela singaqini isiphazamisana uthini uzidla ungixolele izili mase nginje ngisuke yabona sekinjalo. Oh my gosh, Baga. Oh my gosh. Ngokukhulu kuyithoba igama lami uZandile uzile uMadlantla ngikuchazela nje nayile voice woKhosi FM bese sithi ndaba ezinhle faka umoya siyathokoza ukuba khona la namhlanje. I don't think I've got anything different noma into ehlukile engayibuza namhlanje. Kodwa njengoba sila abaningi bethu abathathiwe single abaningi bethu siyafeyila nje umdabu yona nje emathandweni akusihambeli kahle kodwa mesibuka wena noQueen sithola uqhuquzeleka nomfutho nogqozi nofuqufuqu ukuthi nje ngelinye ilanga kuyokwenzeka. Sifuna ukwazi nje ukuthi mhlawumbe sibe ama-tips othandweni yabo. uNkulunkulu luthando nini nabantu abaspiritual entini nezikamoya nayo yonke lento izinto ezidinga uthando ngempela ukuthi lo msebenzi engikwenzayo ngiyawuthanda ngiwupha konke enginawo isiphiwo nalolu thando likulona kuyisiphiwo nikhulisa abantwana nenza ibhizinisi kuningi uyabona abakwababa kwabamama kuningi so si-inspired but asazi ukuthi kanjani mhlawumbe menithi nje 1-2 fafa ama-advisor bishani mhlawumbe ngesinake namhlanje mhlawumbe mesivuka kusasa sokhumbula sithi ngiyakuchazela nje sengicela ukuphendula phendula pha. Okay lento lo oyikhulumayo umbuzo omnandi ohlelekile futhi okhombisa ukwakha futhi ozogqugquzela you understand kodwa lo mbuzo izofuna ukuthi into edila lezo zinto siphinde futhi siyenze into like isemina esobe siphendula into enjalo zothanda ukugqugquzela nani kanti lokhu kwanamhlanje sikhuluma ngefestival ezoba ngomhla ka14 October 2023 sengaba ukuthi ukudiverta yabona uma ngizothi ngikhuluma ngalokho ngiphinde ngene kulokho mhlawumbe nawe lo mbuzo ubuza ngofuna ukungicheck ukuthi ngiyakwazi ukudidiseka nansi impendulo cha angididiseki umuntu uyawubiza umunye umbuzo ngoba ku-challenger i-IQ intelligence quotient yakho ukuthi kangakanani ngeke ngize ngididiseke la sikhona noma ubani nombuzo regarding the event ngizophendula kodwa umbuzo o regarding ukushima nani so yenze semina siphile nayo yonke njalo. Thank you so much Zini ngibela kubona sigqobo sentambo lokhu kokuthi bangaki abantu abazongena i-office lizo-communicator nawo wonke ama-artist nabo bonke abantu aba-invitiwe through email through calls through WhatsApp yila umuntu ezobesho khona ethi sibangaka bese ke kuba nemibuzo ezayo
uyabona ukuthi obani kanjani ikupaka kwakacima kuzocommunicatewa i-office direct bengabe sekuxhunywana nama-artist for ama-tag okwamanje awekho ama-tag azophuma okwamanje bengabe sekukhishwa ama-tag then izobe sicommunicatewa-ke leyo angazi mfethu noma uphendulekile kulokho na bese ngiza kulokhu kwegora vele-ke mfethu ngenhlanhla because ngihambile ngibonile ngizenzile ngiya-understanda into short akufanele ube umuntu kodwa ebengabazi abantu abazuza uma ngabe umbekile umuntu ongabazi akube ukuthi umuntu ozobe econtroller uyabazi abantu useduze kwalo muntu ongazi since ngumuntu e-understanda ijeni yokudila nomuntu nokudila ne-event nokudila nani ngiyakuthembisa sigwebo akukho la uzobona khona kuthiwa ubanikelo uhlushwe isigole esithile then ngeke ziyenzeke lento ukukhululeka and ezokuphepha ziqinisekisiwe and i-artist maselikhona liyobona liyophuma lisho ithi sasaphatheka kahle kwi-King Bhakanzama Music Festival kuzalwa inkosi mina lo So, qeda sathi imibuzo emithathu ogcina we'd like to acknowledge umphathi weSolezwe uSizwe Blose is around the house. Thank you so much. Bazalwane ngicela imibuzo emithathu ebese siyavala because ekitchen sebe ready ukuthi basebe. Siyaxolisa King ukuthi overpower kodwa I know baba kulela kushiwo njalo awungoverpower uyabona awungoverpower wena ungathi ngiyaxolisa King ukungena emlonyeni uku-overpower nongoleni those are two different things manje mama uthi usuya-overpower funa ngisubmit kuwena phela usungkhulu full sec mthuze full sec nansi inyoni ngidakele ngithi uyaxolisa ukungi-overpower ukodwa ukuthi uyaxolisa ukungena emlonyeni hayi wemadoda sanibona igama lami nangusijerere lona into zakhe ungaxakekile bengifuna mina ucela ukubuza nje ukuthi izoba khona i-pre-party yomcimbi noma i-after party ngicela ukuthi umbuzo wami uphelela lapho nje ngiyabonga alright angicala ngikulungise awuyena usijerere wena uyabona awuyena usijerere wena u-DJ Sijerere yabo empilweni ayikho ibaluleke nje ukuthi yena kodwa funa ayiphakamise bese abantu bezama ukwehlisa ngenxa yomona u-DJ and igama lika-DJ baba usebenzele ngoba udlala emcimbini emkhulu udlale kwephakathi udlale kela wonke uzodlala nje emcimbini yenyoni wena DJ Sijerere okusho ukuthi nje baba lokho nje kuhloniphi understand ungazi mhlambe ukuthi ukhemela umcimbi after party no party bayoba ngoba sinomcimbi kumina ke ngibhala kususe lokho azi ukuthi kuthina lento zophathi every weekend ziyakhala futhi ziyaduma okusho ukuthi njengoba namhlanje iduma nangale weekend siyakona izobayiduma futhi nangala weekend abaphathi nje babakhululeka usazobabona yes ajwayelekile siyazi kodwa nje uzobona so washaya sawuhlaba kushiya inkomo khona nje inkomo esoyihlaba Friday lesiyabona sihlaba Friday eyani nje eyokuthi nephuzo abantu bendawo abazobe khona bayide nje uyabo bayide nje leyo phathi kukhululeka baba izogqilaza kakhulu. Thank you so much. Isakhona eminye imibuzo lapha ya? Okay jima nangu DJ Happy Girl odumile ebuza. Ijima nangu DJ Happy Girl ebuza ijima. Nangu ebuza. Nangu DJ Happy Girl ebuza. Awu sukani madoda. Akasizwe. Yenza lento ebiziwa ulokuzana. Hey, King Baga. I was going to say I think as a DJ, I'm artist lana. I want to find out like activations like pre the festival, music festival. Are there any activations? Is it close to the venue? Let's go some activations in our ranking, but of course, in voice. No. Angenze kanje mfethu even lesiyenza namhlanje this is part of the activations lesiyenza you understand yeah this is part of yeah so even like tomorrow the following day and stuff ama activations nje aqalile umbuzo wakho kasulungise ke
owakho umbuzo ngiyakubuzela ke manje uthi King Bhaka mawenza ama activations ngibize ngeke ngikubize kakhulu kodwa ke ngizoba khona bese uyangikhokhela singakhuluma ke lokho ngoba kuma activations ahleliwe la phansi bekungekho ukuthi ama artists azoba khona abe maningi ma activations ngoba khona ngisho trailer nansi ngaphandle ibrandiwe itrailer nephika phezulu napa o MC abakhulu oJasmelane uyabona napa ama artists oMalini wena xapha ngoba yabo kodwa awukwazi ukuya kwi activations ushiswe ilanga ujuluke ukhansela indlela because isikhathi bafethu simali mase kuthiwa thina siqalazana you understand iyafuna siqalaze noma ingayiphi indlela esovumelana ngizokuthatha lokho kushoyo ngiyo sesicelo ngifake lapha yakulaba abase office naka ama office lapha phesheya ngizoyisa khona. Thank you so much. Ngiyaphuza ngisacela ukuphinde ngisoma ukugcina khuleka sinosendaba usanga sokuba nakathela ungasatshiswa ulo umuntu othe ukwaba u3 cha mfethu beke ngaveza indaba yalabaculi laba abafasa bejaheli ukuthi izolungisela kanjani ngoba la kumaskandi sinenkinga enkulu besicela ngithola mhlawumbe nanezikhathi ukuthi izobe zikhona nezikhathi zokungena bese ngicela sengihlala phansi ukuthi ngisacela induna zabalandeli bakamaskandi ngoba yithi kuphela sineyinduna bengasondeli lapha emva stage ngoba banesiphithi esiningi yabonga. Ithi impendulo sigobe sentambo mfethu mina ngilo muntu ongaloko nje eshona lena le ayikho into ebaluleke njengokuthi mawuqasha umuntu oprofessional qala ngoba uquality bento uqala lapho ukuthi umuntu omqashayo unjani uprofessional noma akekho professional umuntu mawumqasha ke eprofessional nawe futhi wenza professional. Angikwazi ukuthi ngithi woze emcimbini kodwa wazi uzocula nini. Mawuze emcimbini nje into ebalulekile noma ihhovisi lakhe kufanele ibuze usigwebo uzocula ngasikhathi sini. Ngoba mase kufika ojahili usuke unelungelo even by law. Let's say lo muntu ojahile uthi uyangena ugcina umbaba kabuhlungu bese yakubopha. By law uyakwazi ukuthi kwakuyisikhathi sami efuna ungena kusona ukungena ngenkani kwakhe esikhathini sami ucompromise isithunzi sami as an artist because lady iphithwe phansi ukuthi ngizongena ngalesikhathi by law right. Ngeke phela sidlala abantu abacabanga ukuthi babhiki ngesiyenze lotho lemhlabeni baba abayithobisayo bayakhushulwa abayikhuphulayo bayathotshiswa mawubambe leyo. Thank you so much. True. King sesivala ngicela ukubuza ukuthi njengoba ke emcimbini ngeke kube ne golden hour kumele sikulindele ukuthi mhlawumbe kuzoba nesikhathi kuzoba ne-artist elikhulu mhlawumbe ngesikhathi esithize elizokwazi ukuthi kuthiwa ilona elidedelela ukunikeza this golden hour noma ngeke kube 12 o'clock ebusuku la kwi-King Bhaka Festival sizokwazi ukuthi kube nalowo luhla lolo. No, since mina I am a spiritual person kubalekile ukuthi by 12 o'clock kwenzeke into engalindelekile. You understand? Okusho ukuthi yes izoba khona kodwa okwamanje I can't divulge. Yabona I can't divulge for now but since I am a spiritual person ibalekile into engalungile because even lokuthiwa kuzala inkosi ukuphakama kwami ngidabula ikhekhe lami ngiyolidabula ebusuku ngo12 o'clock ngila eQueen la licula lelo artist lenza yonke into ngaleso sikhathi angivele nje ngithi icula ngo12 kodwa ngingayazi mina ngiyaliyodwa ngiyoniphatha mina baba uyabona mangithi nje lizongena ngo12 leli is because ngiyayazi mina ngiyaliyodwa. Thank you so much. Umamso. Thank you so much. Right, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe asekho umunye okhona obuzayo. Okay, la ngiyakushilisa umfokalana. Okunye sengiyeqile kodwa cha mhlawumbe lo mbuzo ngizobuza manje. Mhlawumbe bakawubuza. Nokufuna ukuzwa nje ukubuza la ukuthi
njengoking Bhaka kuzobe kunomcimbi ngalolu yasuku nge-14 bengicela ukubuza ukuthi laba bantu abagcwala estage bebe uvucu lapha estage ungasazi ukuthi uma ufika ne-CD noma ne-USB uyinikeza muphi umuntu ngoba kusuke kugcwele noma usuperforma kusuke kunabantu ongasabazi abagcwele lapha ngifuna ukubuza ngakho ukuthi lokho uzogwema kanjani ngoba kuye kuba khona nokuthiwa abantu abangama-bodyguard nje bemkonkothele ongabazi ukuthi ama-bodyguard ani lawo sogcwele lapha so umbuzo wami lapho ukuthi-ke laba bantu labo sobagwema kanjani ukuthi bengabe uvuku phezu kwestage besiphazamisa basuke sizosebenza lapha nje siyazi sizoyenza lapha ya right ya umnandi lo mbuzo mfethu one stage kuba khona umuntu obizwa ukuthi u-stage manager ngishilo eqaleni ngathi mase kukhishwa ama name tag i-artist elizayo liyasho ukuthi sibangaka abantu engizoperforma nabo ibona laba engiperforma nabo. You understand? Mase kuzothi laba ababalandeli laba whatsoever abavumelekile ukugibela istage. You understand? Kodwa into abangayenza bangaliphelezela iqhawe labo balifaka istage mangabe seliphuma futhi bahlangabeze istage. Asifuneki isiphithiphithi ngoba once kwaba lesiphithiphithi phezulu umuntu operformayo ugcina ephazamiseka ngoba kugcina kungena abantu stage engebona laba ekade kithi abangene ngoba umuntu stage manager akasakwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani lo akubani lo sengena abantu ababalandeli. So leyo khuleka izomanejwa futhi hayi ukuthi izomanejwa kuzodilwa nayo ngezinga eliphezulu. Thank you, sir, for the beautiful question. You are a man of wisdom. Yes. Ngicela ukuthi mhlawumbe sicacise mhlawumbe uking ngoba kuye ukuthi ngicela ukubuza umbuzo kaChelisi. Uyabona ebackstage king kusiyo MC uthi awuzomfakazela. Uyathola ukuba sengathi ngifuna ukufunda iphepha aqhamuke ubaba ubhuti uSigwebo ehamba nabantu bakabaningi bengicela ama-supporters ney'nduna bengayaziva le-stage ngoba bayahlukumeza so MC omunye ungena vele esethi umthunzi iculu ngiyamazi ukuthi uphethe kakhulu yayizwa loo nto usengena usene-agenda yakhe ebese uthola ukuhlukumezeka ngendlela uthi awungakutshela so laba bantu abagcwala bengicela ukuthi mhlawumbe i-artist njengoba uSigwebo uyazazi ungena ngo-9 at least vele ngikhole ofisini sizokuhlela lokho ngizokuqinisekisa uma ufika fethu 20 minutes before your time ukuthi udumile ngizokubuza ungena cause bangena babaningi hey mina ngihamba nobaba uSigwebo no ungena ngasini uSigwebo sizokubhala phansi uma ungakangeni yabona nje lapha egate imali no awukwazi ukubuza mthunzi ukuze sibe kwisempage no uyima wait uyaphendula lapho wena uyaphendula noma nawe uya emphasize question noma uyaemphasize impendulo ngiyagcizelela impendulo question yes uyifasa yini ngisupport ukuthi i-artist elihamba nabantu babo njengoba uking eseshilo ali abababekele kude bengasondele eduze kakhulu nestage. Thank you. Thank you so much. Thank you. Balokugcizelela futhi sinaqhama sithi umgcizeleli sigcizeleli imali yesoso imali yesoso umgcizeleli ya nanku umbuzo lapha hayi bathanda umthole kahle ngiyabhekelela ngicela ukubuza mzala King Bhaka igama lami ngosumunye umuntu owazele limathanda ongazi libheke phambili libheke emuva akushwapha umhlolo. Ngicela ukubuza ukuthi ama-artist mzala uwaphuza waphakela yini ukudla ngoba phela kukude emidilofa akayikho into elamba njengama-artist bafowethu bafike abantu bangawanika ama-deposit afika ngadli amagitango masebheka i-artist thina laninayo imali aninayo imali yokuqasha imoto kodwa ngangakwazi unjalo cha ukuphendula uyabona ke into ethi ukudla angena umuntu wasemabhodweni sizwana ethi ukudla kodwa ngizokuphendula ngeexperience esikeyenzeka
sesibe nama-event amaningi la sikhona. Ama-event amaningi nje kufika ama-artists mhlambe by 10 yabo nje mhlambe nje onyakeni la siba nama-event awu-4 likhaya. Istage siba lapha phezulu. Alikhi artist eliphuma lingadlile makuziwe entweni nami ngoba mina indlela engisebenza ngayo jabulisa umuntu ukuze kujabule wena. Bese ngishilo futhi ngathi ngoba lento ihlangane nokuthi kuzalwa inkosi. Usuyabona ukudla automatically kuyangena. Ngoba khona ngathi kuyiphathana phela. Ngaphinda futhi ngathi kunenkomo esoyihlaba by Friday. Leyo nkomo iyolandelwa yenye kuze kufike umcimbi yabona. Eyani eyokuthi ngeza ngalomcimbi angithi mayihlatshwa ngoba yona inkomo yedlozi yokuthi awudla abantu. Izohlatshwa mayisiyahamba emshinini iyosika inyama ngemshini bisiyaqala ke yenziwa ngendlela ehlelekile. Hayibo siyaphala thina liphela ingako ngengedwa kukhona iqueen. Iqueen ke igudi mase kuthiwa abantu abaphakelwe. Kodwa ingenzeki mistake umuntu eze kumina ethi King Bhaka sidlalile angikhema bhudweni futhi akusoze ngaya lapho. Yabo. Siyabonga kakhulu. Right, sibonga kakhulu ni lapho emakhaya siyayithatha manje siyayibeka lana ngiyathembisa ukuthi ngolosithathu ngizobe ngikhona ngizobe ngi-live mase ngiba live ngifuna ukukhuluma live ngizokhuluma live ngifuna ukukhuluma ngale ndaba le yesilo usilo umisizulu nale kaSimakade ngoba ngizwile ukuthi impela nje no lento ayiphelile kiwe emakhoti kwenzeka kanje ngizokhuluma ngayo ngizofa ngichaza uSimakade mase ngichaza isilo umisizulu ngaphandle kokusaba nokusatshiswa ngizokhuluma ngayo njengoba kulesithathu nje mase ngiyachaza indaba yohambo lobukhosi ngichaze futhi nokubaluleka kokuyiphatha nokuyithiba nokuyihlonipha ngichaze futhi nokubaluleka kokuhlonipha isihlalo ngizoyichaza yonke lonto ngizoyichaza kusasa nje kulesithathu ngo-8 o'clock ebusuku wena onyanyayo lapho ukhona ekhaya hayi fokofo ngeke sizongiphatha thina awuthi fokofo Yisi inyoni phela ngiyaqala ukungena ngihleli nequeen ngicabanga mhlambe ngithi benihambe hodwa kanje engathi ngisiphelo khohlwa akazona isiphelo ngiyela ubhato ezinye inyoni emakhaya ziyasho zithi hey abadlali bejazz right sibalelise emakhaya papa yini sivale nangapha usuka